Uzana sawubona. Sawubona Zwethu njani? Lapho ethi ngumfowabo Nqumalo isigwili esisha inkinsele esha isigwili uyezwa. Angiqalelana nkosazana ngibonge nje ithuba lezi insizwe ezimbili osebenza nazo ethe zalibeka phambi kwethu. Nkosazana ngizokuthembisa iGolden Diamond noma ngizokuthembisa umhlaba wonke ngoba umhlaba unabanikazi bawo. Kuphela ngiyokutshengisa nje impatho nothando nokukondla enkosazana. Hayi nemali encane. Ngiyafisa nkosazana ukuqonde ukuthi angizwanga Ntombi. Ngithe hayi nemali encane. Nkosazana noba ngichaza ukuthi ngithembisa uthando nokukondla nokuphatha kahle ntokazi. Hayi ngiyeza. Ngisaya lapho emalini ngoba before ngifike emalini kufanele ngiqale ngazi ukuthi uMnumzane uDlamini imbenge yakhe igcwala ngokungakanani. Lela-ke nkosazana ngiyafisa ukuthi uphile nami kwelempela ngoba mina kwelemcabango ngiphila nawe. Ngiyakuzwa konke osekushiwo ntokazi vele konke sengikushilo kuzwakala kungenalo iqiniso kuwena. Kodwa ke angusoli nkosazana ngoba icala lithethwa ufakazi. Kodwa ufakazi wami inhliziyo noma ungeke uzikhiphe uyibone ntokazi kodwa ke ufakazi wami inhliziyo. Mina ngiyafisa ukuthi unginikeze uthando lwakho. Yonke ntokazi lalela yonke into ekhona la emhlabeni phansi komthunzi welanga edalwa uNkulunkulu bese ukuthi abantu bephazamisa indalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthumele lezo nsizwa nazo lapho ukuthi ziveze leli thuba lokuthi ngikhuluma indlela engikuthanda ngayo. Sengawe wena ufuna ukubhidliza into ethala uNkulunkulu ukuthi ungayenzi. Sizwa yakithi khuphuka. Hayi bambe sweet. Madlamini. Yebo. Malandela ngokulandela ezinye inkomo zamadoda. Ngiyaphila kodwa mama. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila namkosazana. Ukhuluma nolanga lethu. uMadlandeni umshibi kula abantu abazangisekelambile. Cha ngaphandle nje kokuthi nami ngeze ngikumashele sakhe isikhathi. Ngiyabona nelanga selithambene. Kumele uhambise ibhakede ekhaya. So ubaba naye kumele aphekele. So angifisi ukubambezela la emfuleni. Ngoba nami bizongihlwela ngingasayibona indlela ekhaya. Kodwa cha ngithe ngila emfuleni intokazi hayi ngase ngiyibona inkosazana. Ngase ngithatheka nami ngase ngithi hayi cha angingadluli. Ngoba ke sengizwile ukuthi intokazi le ubaba usazamukela inkomo. Nami nginesicelo sokuthi ke ezakoMadlandweni inkomo zihambe ziyojika lapha egcekeni lakoDlamini. Ngiyafisa inkosazana le yakoDlamini ukuthi iyohlonipha lapha koMadlandweni. Ngiyazi nawe kukhona la uthi awuhloniphe khona njengomuntu osifazane. Kodwa inhloso yami akukona ukuthi ngifese izifiso zami nenhloso zami kodwa ukwanelisa lokho umnini okuyinhliziyo yami. Njengamanje inhliziyo yami bathi ayiphakela kodwa njengamanje kuwena igcwele uthando. Ididekile njengamanje ngikhuluma nje nawe phakathi epolice station ngivula icala ngoba usuwonile nkosazana. Bopha khwanazi yakeze manje. Ngiyafisa ke nkosazana ukuthi uyivumele yakoMadlandweni insizwa ukuthi ke ihlale phansi nawe ithi ukudingida lolu daba lolu ngoba lijulile lona. Asikwazi ukulikhulumela simina ngeenyawo. Dinga nje sihlale phansi njengabantu abadala sibonisana indlela. Ngiyathemba ukuthi oDlamini bebonke sobafaka ezisikhathi esiqhubeka. Kodwa njengamanje mina ngisadinga wena nkosazana ukuthi ke sihlale phansi. Bopha insizwa hayi siyakusho. Sanibona insizweni. Unjani bafu? Ngiyaphila njani? Ngathi nawe inspired nje kwenze njani? Ngibuka naye intokazi lapha. Usesebenzile umqashi wayisondeza eduze. Umntana omude. Awubuke noma ematheka. Amazinyo akhe. Angithinta kamancane. Hayibo. Yami. Nzoza ke lo. Usiphelele wangapha empangeni. So when you decide ukuthi awufone uyangena hayi lutho. Lutho. All right. Eyani iminyaka njengoba sengikhona nje lapha eduze aphelile amahlathu emini. Yabona nje njengoba ngibuka emehlweni ngifuna ukwazi nenhliziyo yami imhlophe njengomuso bakho. Yabona isithombe lesothanda enhlizweni yami. Asiphelele ungakafiki wena nembala egqamile. Manje awusho. Njengoba nje uhleli lapha uma uphuma lapho uzwa. Hayi bengizoya endlini mina. Asenze nicebo ke. Kunganjani indlu yakho kube yimina. Kube yona ndawo othola ukuphumula lapha enhlizweni yakho. Hayibo. Asenze nicebo lokuthi mawuphuma la ukuthi uza kimi. Mawuthi uye ekhaya nje kube ukuthi emini ekhaya lakho. Uphudla mshunqisi makusona.
Angizukunaba kakhulu wena Siphe. Sure. Kodwa ke ngizozicela amadoda ukuthi nisize nethole inkomo sizokwazi ukuthi sivuke noma usuku lakusasa. Sure. Sonke sihlangane nihambe nongicelela ubuhlobo obuhle lapha. Siqonde khona kaDlamini. Ningisize bafowethu, ningisize. Ngiyahlulekile mina. Ngiyahlulekile ngiphelela ngisho amazi. Hayi insizwe uyibekile. Ayibekile. Sibalikhulu, jama kaSijado, uyaphila Nkosazana? Ngiyaphila njani? Nokonke kuhle Nkosazana. Iphimbo nje lakho usavuma. Hey, Nkosazana iphimbo lakho limtoti. Liyankenteza ngathi ngahleze ngilizwa njalo. Kuzo zonke izinsuku zokuphila kwami. Mangingathola ukuzwa leli iphimbo, angisaphathi kamehla akho akhazimulayo Nkosazana. Kodwa ke ngibili. Ngivela kwaNongoma mina oSuthu. Isigodlo lesesile enyokeni ngisibuka kanje Nkosazana. And futhi uyazi ke Nkosazana ukuthi la eAfrica mawufuna kwakhe empire kumele kube khona umuntu wakwaDlamini. Ngisho nesile esidala size sathatha kabili kwaDlamini. Nomengameli ozalwa namhlanje uganwe uMadlamini. Nkosazana ngingowakho. Ewu Kuyiphysics engayifundayo ithi positive no negative ya attract. Okusho ukuthi njengoba nje ubukhulele lapha kuma urban areas ngingokwaNongoma emakhaya. Kune attraction vele khona Nkosazana. Ngivumele kusasa Nkosazana udaba lami ngiyolibeke eThebeni. Sibe sihle sidlo sasifihlo Nkosazana. Sibalikhulu.